yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji uSteteleka uzophaka. Angikubingelele ke mbukeli lapho ngasekhaya, ubingelele uSteteleka intokazi yaKaNdlovu phansi eMalmoti esigodini sendaba zeGudu phela. Ngikubingelele bukhoma kwiSteteleka Media uhlelo yingonyuluka. Namhlanje sithatha uhambo sibhalelwe makasilindile uthi ngithathe Steteleka uze Newlands West uzoza ukuthi konakelephi kumntanami futhi singalungisa kanjani ukuze siye phambili. Okwakho ukuthi ungasayindawo usho kanye nami uthi asambe mbukeli. Ukhubazekile ikhona nencwadi la imchaza ukuthi ukhubazeke kanjani. Kodwa indaba inani ingokomqondo. Njengoba uLindiwe ekhubazekile udlala abantu bala eNewland bayamrape. Lo ogcina ke ngoba inkinga yakhe bethi mereshiyo engamazi umuntu ukuthi ubani igama. Kodwa mefikile ufika ngitshele sonke istory. Ngoba mina ngaze ngimbhadame mina. Ngithi nange resho angazi. Kodwa kulokhu uLindiwe ngazi uthulele la nosisi wakhe lophumile. Mina akusike ebusuku. Mina ngingale nginomntanami nangu lapho ewheelchair omunye okhubazeli bawu2 umfana ngingelele naye ngala uLindiwe ulala nosisi wakhe nalo mzukulweni imdlule ekorobha lapho no12 years nalo ono2 years kodwa kwakusemini ngikhohle isikhathi kodwa case number ngiyacanga mengipage uyasisha isikhathi bese uLindiwe angene kumina asathi wemami nasengireshiwe ureshiwe kuphi ngoba wena ngazi ukuthi ungale endlini futhi awedwa athi mina ma usimukelisiwe bekade edla ama chips engincisha yabo njengoba engincisha ulo usmuke ngavele ngihamba ngofuna uma wakhe ilophumayo manje eyomfuna ilomuzi eyomfuna kulomuzi lo ngowesithathu kusuka kumina ujwayele khona futhi nje ngengifihla ukuthi kuyaphuzwa ahambe kayomfuna khona lapho angamtholi mengamtholi aphinda hamba ngale passage aphinda adlulele komunye umuzi okubo kamngani kamawe kwasiswakhe lo uma wengane adlulele yombheka kamngani bengakafiki kamngani ngizwa ngaye athi uhlangane nomfana igama lakhe yamazi ukuthi ukhwezi ilomuzi walapha kulomuzi wesithathu athi uhlangane naye wambamba ngesandla ezethu uyamthanda yabo lesikhathi yamthanda wamdonsela endlini leya kubo kamngani wakhe isikhathi nenhlezi kungekho umuntu abazali bashona ingane zodwa lapho amdonsela khona lapho memdonsela lapho kunendlu mangizwa ngiyazi ke ukuthi yona yiphi ngiyazazi izindlu kodwa ngazi ukuthi kuyona yiphi athi umdonsele lapho angena endlini elokethi yamthanda uthe egcina wavela wambamba wamphonsa embedeni kusho yini wamphonsa embedeni memphosa embedeni wangazi wenzani kodwa egcina nathi umfaka itotozike yabo ufika la ufika uyangitshela yabo livele lingime mina lento le vele ngibonise le ayingangami fonela amaphoyisa same time afika amaphoyisa mefika amaphoyisa ambuzeke wayesakwazi ukukhuluma kodwa akakwazi ukukhuluma kahle kodwa uyakwazi ukuchaza yonke into esuka imphethe kabi ngaleso sikhathi uyakwazi hayi ke amaphoyisa bese efuna ukuhamba nami ngalesilonda mina ngikwazi ukuhamba masekulethi singena umoya bese ngicela ubhuti wakhe uthathwa yitaxi manje yemakhaya ubevakashile ubhuti abalamana naye ngicele yena ahambe nomunye oyesontweni njengamanje uThundu beyathathwa even behambe naye ke yemaphoyiseni kamaphoyisa amsekele esibhedlela eseBrick City befike khona ke bemcheck-ke udokotela amcheck athola ukuthi ngempela irape ikhona bese bayamklina ngalendlela oklinwa ngayo bese kuvulwa icala emva kwalokho bese babuya ke bembuyisa bese bengitshela ukuthi ngakusasa kuzofika abaseshi hayi laba ade bemhambisile nangempela ngilinde ukuthi ngabo 3 bafika abaseshi bengibuza bethi bezobhala istatement kumina hayi ngichaze njengoba ngikuchazela nawe bembone nomntwana
lo mangabe mbuza imibuzo serious ebekutshela uyashintsha vele athula kubuke ungasakhona ukuphendula ngoba yena umqondo wakhe emncane ekubeni mhlambe kodwa momthatha kahle usuke ekwazi ukuphendula nanokuthi futhi akakwazi ujabo manje wakusemini uthi semini manje akakwazi waya kodwa esikoleni akakwazi futhi ukuthi sekuseni akakwazi ukuthi futhi intambama akakwazi futhi ukuthi namhlanje umsobluko uyabo lezo ikhathi nje ziyamhlula manje sengisholo ukuthi hayi kamaseshike ngabachazela-ke bathethe imininingwane bahamba-ke uma behambile kwabantu engathi bazomthatha umfana hayi bangathatha umfana mase bengifonela bese bethi inkulumo eshiwo yimina nekalindiwe ayifani ayikhozi ukuthi bangamthatha umfana bese ngithi mina ngalo mntwana uyagula vele kodwa uyanitshela nje into enzeke kuyena okubalekile ukuthi ureshiwe uyisholo yena nodokotela hayi bangayingeni le bese ngiphinde ngincenge ngithi mseshi ubani ukhumali usisi nje ngithi ngiyacela Khumalo wena ngicela niphinde nikhulume nomntanami hayi na ngempela ngifuna ubhala kwakunamasentshana ngaleso sikhathi sihambe siye khona lapha enkantolo ngayikhohla lesentuzuma sihambe ke siye lapho ke masifika lapho ke ngifike mina ngihlaliswe eminyango ke mina angene kulindiwe ke afike futhi akhulume ngathi umphathi ophethe abaseshi akhulume naye ke athathe imininingwane ekugcineni beseza kumina umseshi ejoza la siboshwa ngisiboshwa athi ingane yakhe kubophayo hayi ngingene athi ingane yakho sisho yonke into kodwa ekugcineni ithi wena othe akasho kanje ngithi mina ngikuzwa aphinda bese ngibuyisa umqondo ngithi no lo mntwana unomqondo omncane ngithe emotini akayeke ukuloku ekhuluma engaqondisi kubaseshi noma amaphoyisa akakhulume into ayazi nayo into engishilo okunye akukho engizokusho ngoba ngangingekho eresho angazi ukuthi kwenzakalani number 2 nalapho yabo lo makhelwane lo 1 2 3 lo mfana wakhona la siyazwana ngisho noma wakhona saphila asikaze sixabane ngangizoze ngithi mfana ndini uyena ngithi ngimqambele abangithi yena ngoba yini yabona bese ngichaza kanjalo ke kulo mama athi ayazi sengiyaqonda nje obusho kanje athi kulungileke asibhalele elinye ipheshana athi asele kwenye room masifike kuleyo room kuleyo room bazosinikeza iphepha nikezwe imali esifike ngayo lapha bese ethi nayi sizobona sokwenza kanjani abuya kaze kuze kwenzeke lutho kwaphelela lapho ekugcineni nami nginezitori eziningi kuleli daba ekugcineni umntwana ahamba ngane wethunywe yimina yini ujwayele ukuphuma la athi ayesitolo maya esitolo athi masebuya bese ethi wema ukhwezi futhi ungibizile wema ngabaleka ngithi mina kusho ukuthi kube ubaleka ngabe sazophinda enze lento afuna ukuyenza athi ngibalekile ayi bese ngive ngifonela amaphoyisa sengifuna iprotection manje yabo hayi nangempela ayibo nginamanga ngathi amaphoyisa afikanga athi ke ngihambe ngiyoyenza enkantolo lapha ngahamba ngaya enkantolo inkantolo yangiphika yangisa enkantolo lenkulu eseDurban Station lapha yangithatha yona yangisa ePoint ngaze ngafika ngenzela ePoint bangenzela ke into emvikelayo ukuthi angasondela eduze kwakhe ngabuya nabo sashona ePolice Station yami bafike bazomnikeza ngabakhombisa bafike bamnika ngoba ekugcineni ngitholele kuthiwa yini iwarrant ukuthi uma eqa lo mthetho kufanele amaphoyisa azoboshwa baphinda manje abaseshi bafika mabefika bathi ikuphi kube walomfana ngithi sambeni nikombisa sambe mase befika bethi bazokwenza i-DNA bangamfica ngathi ayesetohweni bafica umfana wakhona abathatha inamba yakhe engazi noma abanika inamba okuyiyona noma abanika inamba okungeyona okwenza ngisho kanjalo fana phela umseshi usengifonelile athi ena
hayi linda i-DNA isikhathi esingaka noma ngecala ekugcineni sengibuza umseshi wena umseshi womntanami kuphetha ngani ngalento le athi yena ayikho into ezokwenziwa ngoba umntanakho akuzwakali mekhuluma manje ukusho ukuthi la eSouth Africa umuntu ongezwakali uma ekhuluma noma ophila nokukhubazeka okuthile uyinto nje yokuzenzela isinomi kanjani ngoba la nje kule ndawo bazenzela kumntanami la kule ndawo bazenzela kumntanami mengithi bazenzela kumntanami la kule ndawo kube nomsebenzi la kamakhelwane lola babehlabile nje kunomsebenzi we ngiyakhumbula okay sasibiziwe ke nathi ngamlungisa mangimlungisa ubhuti wakhe lo hamba ngisho wayehleli ngale kwalendlu legcinile sithele lapha emthunzini ubhuti wakhe bese ngithi mina ubhuti wakho mhlambe lapho ufisa ukuchama manje ngicela ukuthi ongenani hamba omneza khona ubhakho onesigubhu onethawula hamba omnika ahambe la ahamba afika amnikeze masebuya athi wabuye ephethe ifoni angazi ukuthi wayiphuce banika ifoni ngoba umuntu wabantu lo uyabathanda nje abantu kodwa khona babemkhulumisa nje lapha eze bamteketisa ngisho ukumncokolisa ngizothi lesikhathi sebemncokolisa bakhona babebona ukuthi le ngane iyagula bezwa kuphi ekukhulumeni ngoba nawe uma ukhuluma uyakwazi umuzwa ukuthi unayo disability ngempela ngalelo langa ulele la nanangu nalo 12 years nosisi wakhe bese ethi ena ngisacela ukuphuma nje kancane manje uzobuya manje hayi ngivuma akuphelanga isikhathi esinganani ngiyangimazi ukuthi wayemuphi kumfana ingane usungaziphi angene futhi athi mase ngireshile lokho ke okwa before lokho engigcine ngako kwamanje so ureshuba ethi umuntu ade egqoke isigqoko esibomvu urepela kuphi ekamereni ngomthetho ungena embhedeni athi ngithi ukurephe kuphi athi ngemuva ngivele ngifonela amaphoyisa nje ngisuke ngifuna uthola usizo uzothi ubani ke umuntu obegqoka isigqoko esibomvu angazi ngizothi ubani naye igama kalasi la suka lale khona lesikhathi phela umuntu wesisa ngithi uyadideya mangabe heavy lento lefanele nami sikambe ubani yabo ezenzela uzokwazi igama manje umqonda ukho la into esasesisebenzisa sasesisebenzisa ukuthi ubani wayegqoka isigqoko esibomvu la ngomcimbi sesikhuluma ke eze umphakathi bamsensa ke into ongeke unayo iqiniso la kodwa wayeyedwa ngoba ukuthi umfana bambona ukuthi ubani hayi ke ngikhumbula ukuthi ngagcina ngifonela amaphoyisa sengizosho ukuthi ngiyalithola igama engathi ubani umfana nakhona lapho nakhona lapho uthi lo ngithi imoto ngikhuluma ngesigqoko mina nakhona lapho ngangazi vela amaphoyisa obaloke dark azogcina uthi anginalo iqiniso baningi abantu abagqoke igqoke ezibomvu yabo ngikubeka esithombeni ukuthi lo mntwana unenkinga ye-rap into engixaka kuye kiyodwa kodwa futhi kubuye ngiyiphendula ukuthi uno 26 years uno 26 years manje 27 kuye ngibuye ukuthi okay kusho ukuthi nayo igazi lakhe mhlasimbe liyafika kulesa sigaba ngoba ureshu yakhala ma akakhala ufike sengitshela manje ke ngihlukumezeke kakhulu ongangoba sengibona ngiyinhlekisa nje la endaweni ngize ngifisa ukumsusa eduze kwami okay ngiyayibamba nangenyembezi mangithule ngisengibamba zona yimbi lento ngoba ugcina ungazi ukuthi iyophetha ngaliphi ngelinye ilanga 2 iyokwenzeka isikhathi esingakanani
noma isikhathi iyogcina nini mhla sekumele igcine. 2 iyangithuse yokuthi akaze bemthathe ke ngisengikhuluma ngalowo nakanye ukuthi bemthathe ke ahambe ke behambe naye beke beyomphenya ngemibuzo kube khona into ethile eyenzakalayo njengomuntu phela udokotela wayeseqinisekisile ukuthi khona ngikukhumbula manje usungena emlomeni noko amaphoyisa afika la ifikele ini angiwafonelele angisazi noma mfana ngangibona ngazathi uyayeqa le protection ngisakhuluma nawo emi lapha egate ngale kitchen ngabesikhathi ngisoye ngingale ngizongekho sizoba kodwa lesisitulo. Ngiyabonga ma nangu lo mfana ayiqhamukela yena ngitshela nangu mfana eyiqhamukela yena meyiqhamukela yena umfana uqonda straight la uza straight lo mfana uza ngithi mina hayibo nangu nasi lesi sibasho ngitshela amaphoyisa ngithi sona lesi ethi amaphoyisa ya wena uza la yabo hayi membamba ekhuluma nathi ya wena orepele ngane athi cha athi pho uyaphi la athi akusemina engirepile lengane pho uyaphi lana wathini maphoyisa lefuna umthatha ngempama wathi ngiyaxolisa angisazi wathi noma ngiyaxolisa yini kanti futhi ngelanga lokuqala angisakhumbula ukuthi ayizonjani amaphoyisa khona ngale wafika umfana maphoyisa engasekho wafica yena lo mntanami lo esemnyango ulo we-wheelchair athi hey mana ngikusiqhele zebene ngiphume ngiveza ubuso athi hayi boy ma ngisazoxolisa ngizoxolisana athi hayi ma ngiyaxolisa okwenzekile ukuthi ngiyamthanda uLindiwe ma umthanda umlindiwe into umthatha umfake embhedeni uvela umfaka itotozi yakho kuphendula mina kanjalo athi hayi ngithi ngeke akukho lokho wena linda umthetho uzofika nje uzokubopha wonile kakhulu asuke lapha ehambela ngagcina ngalelo kusho ukuthi ngamanye amazwi wayevuma ukuthi ngiyavuma lokho kwakusho uLindiwe ngikwenzile ngoba umbuzo wami uthi sinelapha la sinonhlanhla sinoThuko sinoPhumlani sinothiza sinosamukelo sinoba ngisho abantu besilisa bala kule ndawo uma ke namanga ngavela asuke nje azokhomba yena azasho nokuthi umbamba amfaka kule handle le yalakhe ngoba uchaza ukuthi le handle le la amrephela kuwe lo mfana lokusho ukuthi uyaganga abantu bayamsaba basho emaphoyiseni mangibuka mina kuyona into yokuqala le umdlinzo wami usho njalo umdlinzo wami uthi kusho ukuthi le ngane ihlezi iganga nje ngoba isiqhwanqwanga ngeswili futhi uma ukubuka angazi nje okay umseshi mayelana ne-DNA obawethi bayithathile ubengakabuyeli kuwena ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe kube kwayona isibuyile ngabe kukhona okuthile siyokucela ukuza impendulo ukuthi yini eniyitholile kwi-DNA ithini i-way forward njengamanje ukuqhubekela phambili bengakabuyelwe ma asakwazi ukuphinde sibe naye endaweni eyodwa la khona uLindiwe ngoba i-protection order isamvumeli ushopa ukuya lapha sengisho ukuthi nje ukuba nje yena akathola umuntu ozomphenya ngemibuzo akakwazi ukuthi kungenzeka esendaweni eyodwa naye ngoba i-protection order imvumeli 2 wakuveza yini emaphoyiseni ukuthi uke wafika ezothi uyaxolisa ngesenzo sakhe wawatshela yini amaphoyisa lokho ngasho ngishilo futhi ngathi ngisho la ngathi ngisho efike la kwami kodwa still dede lesinazi sihlale sifanele uma ngicane mnesona ngasho
baze bathi ubani umseshi wami ngabanikeza umseshi Okay. bamfonela angazi umseshi waphendula wathini bathi abakwazi ukumthatha umfana angisazi wathi abasakwazi ukumthatha ngoba kunjani nkosami sengikhohliwe ke le Ngamanye amazwi kusho ukuthi icala lakho awazi noma liyaqhubeka liyasetshenzwa noma limile noma livaliwe. Mhlambe livaliwe. Awucaciselekanga kulokho. mhlambe livaliwe waye bengangitshela into eqhubekayo ngoba sengike ngambuza umseshi mina sengamqonda umseshi wengane wathi na ngabe ngibuza lo engangiye kuye ngathi mina le engangiye kuye angimazi mina ngazwena umseshi wengane wena ufuna ungitshela kwenzakalani wathi yena nakazi kodwa akaboni khona ukuqhubeka ngoba ulindwe mekhuluma akalokhungi njalo ngithi ngifuna ukufonela umseshi la uzwe ke ngizwe ukuthi uzothina ubona ngilokhungi ifoni unaye kwabe angazathi into engaqhubeki nje into engiyaziyo nje mina engizoyela enkantolo futhi nayo engingayiphasisi lapha ku-family court imantshi yathi umhla 12 Mashi ngizofika nolindiwe naye lo mfana ma ngizwe into yokukhuluma la mhlawumbe leyo ukuthi ewe iqela wayifunela nokweqa i-protection. Okay. Ngoba imanje naye yakhala athi umfana aboshiwe. Leya lapha e-family court. Sebenikezile i-date yomhla ka-12. Asinikezanga ilaba lokho okuqondene nelokhu njani ne-protection le enganginezwayo ukuthi angamthinti naleyo warrant ukuthi angasondeli kuyi. Okay. Akabusiko le manje ilindele ukuza ukuthi laba bamthathile umfana angangeni lo space. So nizoya ngomhla ka-12 kuyiphi inkantolo? Le family court. Okay. Kwekuphi kule Sentozuma? Esepoint. Esepoint. Bathi Newlands ngathi bilonga ngapha. Okay. Okusho ukuthi ke singaba khona kuzokuzwisa ukuthi yini edingidwayo sizame nokuthi ke sibone ukuthi awukho yini omunye umnyakazo ongaba ngaphezulu kwalokho emva kokuba sesibuya lapha yana yikho yini into abangayenza njengoba usho ukuthi nemantshi yakhala yathi fuze ngabe umfana uthathiwe okusho ukuthi sesingakuthatha ngalelo langa ukuya phambili ngoba uzamile ngala akukho kwenzakalayo noma okuzwayo okuyinto eqhubekayo mayelana necala lakhe yini singasali sesiyizwa ngalenkantolo ukuthi iyofika ithini indaba ikhulunywa iphelelwe nini emva kwalokho bese sibona ukuthi alikho yini elinye legxathe lingathatheka mayelana nalolu daba kube ukuthi bayaliyeka laba bangapha ngoba liyabehlula livele lisale seliqhubeka ngale. Kahle lo yamantshi wathi ngamthola ummeli wami ngamdinga. Ngathi mina ngizoyimela. Angithi ngithatha ngokuthi lokho protection phela kusiko mhlambe lokho yabona nangitshethi lokho kuzoqhutshwa yilabo abakuqalile kahle ngengiqamba manga mina ngiyafisa umthetho ongaphinde uqale phansi udile nje ngqongqo nalento beside indaba zange-12 ngiyawufisa kodwa ngazi ukuthi ngaphuma ngishonile kodwa ngiyawufisa nje umthetho ongaphinde udale qale phansi nalento ye-rape yalo mntwana aboshwe. Inamba ngona ngibulala ngcono wecala lele lakho unayo? Asimfonele awumfonele ukuze umuzwe. Nginayo nje ukuthi yini azoyiphendula mayelana necala lakho futhi ngiyafisa nje nanokuthi okunye okungiphethe kabi ngihlanganisa igroup la ngithi abakhubazekile sinazo lezingane ezikanje iningi laza abafana mangapha ngisazi noma zo7 noma zo5 kule group enginabo bakhona nabanye abakhubazekile kodwa sinazo lezingane lezi ezikanje kusho ukuthi zona fanele ihlukunyezwe zingamela umuntu yabo
eze njengomuntu mina engivele ngasuka ngaba phambili mina ngangijaka kuhlangana kwanami nguma wengane ekubazekile sengaza sengi-involve njengomuntu obaphethe ngathi neyidinga eziningi esifunayo kodwa manje kusho ukuthi akukho mina okuphatheka engikwazi ukuthi ngikhulume ekuthenini lezingane lezi zikwazi ukuvikeleka njengoba kuqala le kusho ukuthi zona fanele ihlukunyezwe nje kuphelele nje kanjalo hayi ngeke baza mina ngiyabudinga ubulungiswa ngifuna uqambe lama bake ngami leli cala nje ngabe liqala phansi kuqhubeke lo wange-12 sekuzokala khona ukuthi hawu naku ngimi lokucisha yayizonke into engiyifila ukuthi into engekho akazi futhi yena ukuthi ena laphana inkantolo yathi imantshi yathi mhla ka-12 lo mhla ka-12 angivikelekile-ke mina angazi ngavikeleka angivikelekile mina ngomhla 12 umhla ka-12 phela ufuna mina ngiyokhuluma kahle kahle mhla ka-12 nge-protection angivikelekile nje futhi khona amahhala muzeka ngawezwa nje kwadla ukuthi yabo into onganasiqiniseko sayo omunye ayibhedela ethi ena he ngabe lo mama lapha mengase kuthiwa uyadlula nje emhlabeni bamenzela insurance kusho yena ngqomrape kani la khuluma naye kuyamudla yabona wafika kumina wathi Malindiwe ngempela wena nje khona insurance onayo ngathi mina nginoma singabisani nje mina umathole engiyothi mengifa afika azothatha isidumbu kwalo wabona ukuthi uyasaba ngathi hayi mina ngokwami bengiyibuzela nje kodwa phela ukuthi khona wabekhuluma isho kanje ngamncenga ubalosho njalo asho ngabona so kusho ukuthi noma uyasabisa noma into eyicabangayo ukuthi kusho ukuthi mengalahla kumina nje ngaphela indaba ecala mangabe into ayijwayele kodwa indlela abukeka ngakhona phela umntwana mombuka angazi noma no30 noma ngaphansi kunesikhathi esinganani nihlala kule ndawo phela safika ngo-2002 lasithola umxhaso okay nabo bafika ngaso leso sikhathi yonke le mxhaso leyo mxhaso imama khona bephila yo beniphilelana kahle nje phambilini sekhona umama bekungonakele lutho nabo futhi bengiphilelana nabo asikaze sibe nengxaki ngaphandle kokuqhamuka lento okay ukhona yini owakhona emva kokuba kade kuvele lento owafika ezozama ukukhulumisana nawe noma ukuza ukuthi mama kwenzakaleni sengisho nje kubo mhlawumbe abafowabo noma udade wabo akekho okay akekho abasendaweni ke bona bathini basendaweni phela bayadabuka nje kuphela nanokuthi abanye bakhala ngokuthi mase kuze kwangenelela umthetho basuke bengasakwazi ukubuza imibuzo hayi bayalisho ke leloko kodwa nje indawo erape la akekho ngazi ukuthi mina nginengane egula eveli iresho akekho ongayazi leyo into leyo isigameko sesibili senzeka kuye njengoba ushilo ukuthi khona lesi sokuqala esalowo esigqoke esibomvu bese kuba yilesi khona sazi ukuthi umuphi unyaka kwaqala-ke impela kwaqala ngimthumile esitolo kwaqala nje esitolo maybe ephuza ukubuya esitolo mefika athi ma mina ukhona umuntu umfana ngithathile wahamba ongirape hayibo ngivele ngithuke ngithi angikhombisi ngimlandele ngathi kunesilonda lesibe singangabikho ngimlandela ahambe phambili azofika ngazathi uzokhomba lapho vele ngibiza amaphoyisa angibiza amaphoyisa behambe naye bosiza ekugcineni lesikhathi sengisho bomsiza ngale ndlela asizwa ngayo ekugcineni mase sekufune bobo umfana sezakuthubalekile uhambile emakhaya kangaphindi wabuya hayi kwaphelela kanjalo kwaphelela okay emva kwesigameko futhi
emva kwesigameko sokuqala ngoba thina njengabantu abamnyama siyaba nalenkolelo ethi i-rape iyagcina ibe ngathi insila iyabizana noma iyichilo nje elithi malenzekile lokhu hlala likuphinda kukhona yini okwesintu enake namenzela khona nithi nizovala lomkhokha wokuthi noma ukholelwa kulokho ngiyakholelwa ma ngiyakholelwa kakhulu-ke kulokho kodwa bewungakazi bengakaze noma kukhona umuntu ngoba khona omunye wakwasefa nje sike sitandaze khona la endlini khona wakwasefa wathi ena khona ithunzi elikuye ukufanele ukuthi ayogezwa lona wabala nenkukhu angazi kanjani angikwenzanga Nkosi yami ngaphandle kokuthi ngigcine makwenzekile kuba yimina ngiyele empophomeni-ke kanjalo kodwa nje ngizange engicabanga ukuthi njengomuntu okukholelwayo kukho ngaphinda ubuye ukubuke ngalelihle ngisho ngala ngisho ukuthi abakufanele hayi seluleke esihle nje naso angisho ukuthi abakufanele ukujeza abantu abayenzile lento noma kufanele ukuthi ithule kanjalo kodwa ngiyacela ukuthi ubuye ukubheke nalokho ukuthi ayibe khona into omenzelayo ukuthi uzoyivala lento ukuze ingaqhubeki ngoba ngenzeka ukuba ingasaqhubeki kuye namhlanje iqhubeke iye komunye ngelinye ilanga because iyinto ehamba yenzeka ngoba ukube akakhubazekile ngabe ngithi methola abantwana mhlawumbe nabantwana bakhe bebengaba nalolo khondolo understand ngoba iyinto edlulelayo ekhaya noma eba yinsilo uthola ukuthi wakurisha ugogo kudala kodwa manje sekwehlelwe nasebazukulweni uthola ukuthi nalo sekuyenzeka mase bethi kuyalandeka emuva akuvalwanga lapha ya so ngiyacela nalokho ukubheke mase kwenzekile bayamluleka yini bayakunikeza yini manje asangaluleki ukuqaleni bamluleka kwaba inkinga yokuthi i-social worker ngalithola akulona i-social worker elifundisiwe ngalapha akaleni ke manje noma okuyokwenza ukuthi umoya wakho ube right nje isifiso sami njengamanje ngifisa ukuthi ngithole umthetho nombani ongangisiza ekutheni leli cala liqalwe phansi aboshe lo muntu lo okay yazi angifuna uniqambe lamanga noma ngabe kuthiwa ngifile kodwa ngifele emanyaleni ukuthi kade ngisukumela ingane anginankinga mangisho kanjalo ngichaza ukuthi uma ngabe ukusukuma kwami ngithi leli cala lela liqale phansi true ingane lo mfana lo mhlawumbe ufisa ukungibulala uright angibulala kodwa ngiyobe ngifele kuphi eqinisweni lokuthi ngathatha ngothi obana ingane ayikwazi ukuyimela inje yabo ayikwazi ukuyimela lengane ikanjena bese ngivele nami ngisonge nje izandla ingiphatha kabuhlungu futhi okungiphatha kabuhlungu kakhulu angifuni ukubona la ngikhala ngizama uyibamba okungiphatha kabuhlungu kakhulu lo mntwana lo okasisi wami wakwethu imina engimdala inkosazana ekhaya kufike kube yimina kuba umfethu lama mina kuba umuntu bese kuba uma wakhe wayehlinzwa esibhedlela wafaka ebhodleleni ku7 months wahlala insuku embili wadlula emhlabeni manje mina ngangithi ekumkhuliseni kwami ngizomfica ebhala ngepeni ethi nangu umamkhulu uyena ongikhulisile wenze kanje kumina njoba ngisebenza ku1 no2 no3 mengazi mina ukuthi ngizofaka umntwana esikoleni angakwazi kuphasa engakwazi ukusayina engakwazi ukwenza ukuthi ngoba bobabili banjalo abakwazi ukuthi laba bona bangakhona umsebenzi abawenzayo yabo naye-ke ngisekuyena ngibayeke laba abakhubazile kade ngikhuluma ngabo yena-ke okungiphethe kabi ukuthi yena azodlala abantu ngoba nakwenze kanje vele ngisonga izandla ngingabi nandaba ngingakwazi ukumsiza umntwana ngimmele kule nkinga abhekene nayo akungiphatha kabuhlungu ingakho ngithi mina noma ngabe kuthiwa ngiyafa-ke uyangibulala mefuna ungibulala
angangibulala ngoba ngiyazi njengoba nifikile mhlawumbe alalele abazomazi indaba ezohamba iziyofika kuye. And then noma bekuthiwa mhlawumbe uzocisha ubufakazi ethi uyasaba mhlawumbe usaba leyo into. Kulungile uma ngabe ngizofela ekuthenini ngisukumela ingane. Ingane ukuthi kwenziwe ubulungiswa aboshwe. Alright. Ngizwakala. Ubuhlungu khona ngiya-understanda ngomuntu wesifazane akekho noyedwa umuntu wesifazane ongafisa ukudlula kulobu buhlungu odlula kubona. Ubani kuthatha umuntu Nasendaweni nje kusho ukuthi mina ngibukeka njengomuntu nje ohlukumezekile mina ngengane le engazange ithole ubulungiswa nokuthi Phephisa. isizakala noma ngiyithulisa mina ayazi yona ayazi ukuthi ngihlukumezeke kanganani ngale nto eyenzekile ekubeni ngangithi uyobe ebhala ngepeni nalo ephusha i-wheelchair engihlukumezeke nangaye ngayithola i-wheelchair entsha bengafuni naye yalimala njalo la naye esikoleni lutho aphinda bena nesilonda naye njengami lo ngekho ngihlukumezekile nje kakhulu manje ngiyalifisa lona usizo lokuthi leli cala ngabe liqala phansi abese ayalokhu aboshwe umfana ngiphatheke kabi ngibonga nokuthi nifike kulungile sithando sami. Phephisa. kumina kusho okukhulu Phephisa Dani. ngumuntu ozwelayo njengoba ningezwa ngibala nalaba engithi kunabo okusafanele ngihambe iminyaka ngabe ukuze basizakale. Kulungile sithando sami kuzwakala. Phephisa. Izinto esidlula kuzo ziba nzima zibe ngaphezulu kwamandla. Kuba buhlungu kakhulu uma nomthetho ungasakwazi ukusimela usulwele kuye kube nzima kakhulu. Ngiya-understanda lokho kodwa nje ngicela wehlisa umoya. Engicabanga ukuthi akusimi ngedwa othe meluzwa lolu daba lwayithinta inhliziyo yakhe wayeseba nombuzo ukuthi yini esingayenza ukuze ugcine ukwazile ukuthi kusizakala noma uzwakale ezweni lakho noma esikhalazweni sakho. Ngicabanga ukuthi nomunye futhi olizofika kuyena uzoba nayo lento yokuthi yini esingayenza ukuze ekugcineni kwenzekile njengoba ufisa. Ukukhona ukufika kwami namhlanje ngifike ngoba ingithintile lento kakhulukazi ngoba yayibikwe womunye umuntu oseceleni eyikhombisa ukuthi imlimaze kangakanani kwayena. Wayesethi asibambisane-ke kukho uyacela ukuthi ngizokulalela ngikuzwe ukuthi yini eyenzekile ngesibone ukuthi singebambane yini ukuze kuyofika ekugcineni. Ngibonga kunina nonke nje nifikile la. Ngiphinde ngibonge nakuloyo wakuthinta. Ngokuningi sumele ngingenze ngaba ngumuntu nami emhlabeni engibonayo ukuthi kukhona abantu abakwazi ukungisukumela. Inkosi ngathi nganibusisa ngana futhi vele izonibusisa. And then ngaze noma ngakubika nje nokunye okuseceleni noma sigcina la Singakhuluma la ngikhulumela umuntu okhubazekile njengoba sila siyaba bakhubazekile la abakhubazekile njengoba sizamile ukuhlangana sase siyoyiveza ekhanseleni ukuthi sikhona senzela ukuthi ma extend njengoba nginibona izindlu ezinye ezihlukile kunalezi 2 room lapha. Lesikhathi extenda umuntu okhubazekile akaze afakwa la azanga extendele manje sihlukumezekile ngaleyo nto. Okwesibili nje wasihlangene sigroup sikubekile ekhanseleni ukuthi sicela ukuthi asikhulume namasipala ukuthi sibe nendawo yethu la bazosakhela khona sizohlangana khona ndawonye. Masihlangana khona ndawonye ngoba abantu abangafundanga abangenzanga umsebenzi wezandla abangaphasanga esikoleni mhlawumbe sibiza umuntu ezosifundisa khona lapha imisebenzi yezandla njengoba siphezulu kwakho sazohamba sibo 3 mhlawumbe
sekwenye indawo la sofunda sobe sofundisela lapha yabo. Sicela indawo yethu ngoba ikhansela zasiphendula lathi iy'ndawo azikho kodwa iy'ndawo thina siyayibona esingayikhompyutha kubulawe leli gquma leli. Sicela la sinikeza indawo yey'klinikhi ukuthi sisebenze mhlambe 3 days lapho uma khona esikwenzayo futhi kuthe ukuqhela. Manje siyalidinga usizo singabakhubazekile lapho bese kuba ama-wheelchair. Yabo nje ingane yami ino-3 years inikiwe i-wheelchair. Isilonda uma ngathi shuthe manje leyo ngane masibonile inyazwa i-wheelchair igugile bathi fanele izibe no-5 years ngaphambi banikwe enye i-wheelchair esihlukumezekile. Kulezo zinto nje nanokuthi sibonelele ake ngithi njengale ndawo lesikhuluma ngayo angithi iy'ngane zethu ayipasanga esikoleni lapho ngithi kusukela 37 ngaphansi. Siyakwazi siyomama bey'ngane siy'hlanganyele mhlawumbe sihlale lapho kube khona into ezibajabulisa kube khona esikwenza eceleni. Nakubona laba abakhubazekile abantu abadala bengangesikoleni mhlawumbe singagcina sicelile kumasipala ukuthi sicela oyedwa ozovolontiya abafundise nokubala bese abanye benze ngokomsebenzi wezandla. Mhlawumbe kwakhona lapho sicele futhi ukuthi kube nendlu noma social worker elilodwa elizofikela lapho elizozwa iy'khalazo ney'dingo esiy'cela. Inhloso yethu la yilokho nje bengithi nakho Nkosami. Angisho ukuthi ngikuthwesa umthwalo kodwa ngisho umsebenzi nje okuhlalela. Bingelela mani bingelela awuchaze kancane ukuthi kwenzakalani kuwe ngale khuluma. Chaza ukuthi kwenzakalani uma uqamba amanga lento ayishoyo esenzeka kuwe. Lapho kuhlele ngiyakufanele. Na-ke ngichaza ukuthi sazi-ke noma ngizophila ngisazi. Khulula kuzophila. Ngeke. Kuthi hawu sekufike la bantu shani lento ngenhlamvu. Kuze ngaqhubeki. Lube khona udaba lwabo sabalalela seza ukuthi konakale kuphi. Sathola ukuthi umama unengane ephila ngesimo sokukhubazeka noma ephila ngaphansi kokukhubazeka. Inkinga enkulu ukuthi akakwazi ukukhuluma kodwa unezehlo ezimehlelayo ezingezinhle kahle ekuthenini uyithole sekwazi ukunukubezeka noma uyithole senukubezeka ngokocansi enukubezwa abantu endaweni aphila nabo okufuze ngabe yibona abamvikelayo. Umbuzo uthi ingabe kusuke kwenzeke ngendlela ngempela asuke seyixoxa ngayo kumzali na. 2, ingabe sizoyithola kanjani isiqiniseko sokuthi sisuke singekho isivumelwano entweni efana naleyo. Kodwa-ke iphinde futhi ibuye ithi akakwazi phela ukuthi umuntu angaba nesivumelwano nomuntu ophila ngaphansi kwalesi simo aphila kuso. Kodwa-ke iyangimangaza mase sithola ukuthi umfowethu lo kunguye oyisisu noma owumsolo wokugcina kuthiwa wabuya weza kuye umama wathi ngizokuxolisela engikwenzile. Umbuzo uthi ukwazi kanjani ukuyovuma icala olenzile owaziyo ukuthi lingakubophisa kusasa uphinde futhi ufike uma kukhona amaphoyisa bese egcineni kuthiwa ayikho into engenzeka. Kuningi esingakubuza khona kulolu daba namhlanje kubuhlungu kuya-understandeka. 2, athamba amaphoyisa akukho esingakwenza noma kungaba izinto esizenzayo manje uma i-DNA ingakabuyi okuyiyona ezoba umhlahlandlela. Yebo udokotela umcheckile kodwa akakwazi ukuqinisekisa ukuthi ngempela uyena lo wamuntu ouye omenze lento athi umenze yona. Lubuhlungu kudaba lwabo siyolinda umhla ka-12 March sizwe ukuthi kwenzakaleni odabeni lwabo njengoba esho umama ukuthi ubizelwe enkantolo. Sesiyozwa khona ukuthi bahambe kanjani enkantolo bekuyodingidwa nge-protection order yini noma bekuyoxutshwa lonke lolu daba lwanamhlanje. 2, sizoyilinda futhi ukuyizwa ukuthi misisuka enkantolo iyapi ikhona yini indlela yokuthi iye phambili noma ayikho. Okwami bengingakusho kakhulu ukuthi engathi bengasuka udadewethu kuleya ndawo akayohlela kwenye indawo la
ukuphepha kwakhe okuzoba khona kakhulu noma okuzoqinisekiswa khona. Wena-ke uma unenkinga yenza njengabanye, ufonele le namba ela ezansi uthi ngithathe esitetelekhu noma ngathiwa liyashisa noma liyaduma, sizofika sithi sikwenzile kwenzeka kwabanye sisengakwenza futhi nakuwe. Mina sitetelekhu intokazi yaKaNdlovu angivele ngisho njalo ngithi liyashisa ilanga, asibonaneni ngokuzayo.